Uyasibhamu usaqhuma ukushona kwelanga, yimkhuba lena. Mina ngeke ngibone mhlazane kwafa umuntu. Uyasibhamu usaqhuma ukushona kwelanga, yimkhuba lena. Mina ngeke ngibone mhlazane kwafa umuntu. Uyasibhamu usaqhuma ukushona kwelanga, yimkhuba lena. Mina ngeke ngibone mhlazane kwafa umuntu. Lethe qhuma ukushona kwelanga, yimkhuba lena. Mina ngeke ngibone mhlazane kwafa umuntu. Lethe qhuma ukushona kwelanga, yimkhuba lena. Mina ngeke ngibone mhlazane kwafa umuntu. Wesibhamu usaqhuma ukushona kwelanga, yimkhuba lena. Mina ngeke ngibone mhlazane kwafa umuntu. Lempi lena eqeda abantu, waphela abantu. Lezi bhamu eseqeda abantu kanje, baphela abantu. Wesibhamu usaqhuma ukushona kwelanga, yimkhuba lena. Mina ngeke ngibone mhlazane kwafa umuntu. Ha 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 ha. Ngishashile madoda, ngithi hayi bafana, kulo nyaka engikhuphula iy'nsizwa nje engihlale ngaba nazo kwizona engesekile kulo mculo. Ngithi hayi uthi ngikhuphula ukuzobomvu umfokakunene phansi eNquthu, nawe hlula ukwenza mfokandwande kwaNongoma. Ngingeke ngimshiye umpethu umfokamtshana, uhandile umfokantshangase, nawe Bennett umfokamasibuko. Ngithi asambe nje bafana, ngaphethe omncwabo umfokamtshana. Hayi yabona siyabanyakazisa-ke manje. Ngithi ngaba no-gearbox akanagana ngimtshatsha phansi enkandla kwamachanya isigodi. Ngithi asibakushe gearbox. Yeli buka ukulima babantu abamnyama bekhethana ngezibhamu, kodwa abanikazi bazo bengabulalani ngazo. Wayaphi unembeza? Ake nibuke ubulima babantu abamnyama bekhethana ngezibhamu, kodwa abanikazi bazo bengabulalani ngazo. Wayaphi unembeza? Ubulima bomuntu omnyama manje, umuntu omnyama manje ubulala omunye umuntu, uzothola malini na? Ubulima bomuntu omnyama manje, umuntu omnyama manje ubulala omunye umuntu, uzothola malini na? Ubulima bomuntu omnyama manje, umuntu omnyama manje ubulala omunye umuntu, uzothola malini na? Ake nibuke abantu abamnyama beqedana ngezibhamu, kodwa abanikazi bazo bengabulalani ngazo. Wayaphi unembeza? Hlomile izulu amnyama amaflat uthela ulwandle ayehla inywa amagagasi asayiwele eduze ngengingathiso. Mhlambe baminzi abakhozana bengijizele ezinkulu ngokho bengizulu mkhulu ngomkhiphe egibhithe ezemlombo. Mina nteka ngugiyabho sikagada nguntaba zasencoba ideni ngoba zagwinya amakhanda amaqhawe khanda lebhulu labo lesoshanela manje liyagobhoza igazi kuphansi encoma entanga zamashumi. Ngihlahla zomlezane ehlala zonke inyoni ngoba ngisho incedi yakwazi kuba madlanga nama etholile. Umdiphu wezinja inotwa inengena noma isemhlanjeni angene iphakathi zonke lezi zinto zifana. Imambe emnyama evumbuke eziphukweni ekubhababula konke kwemikhonyovu ngiyaso lengathi yakokhabazela yayipha. Inkandle emahlathi amnyama kwamacanci isigodla ngibuya khona guluva mnuzi azoyigcwalela ngesigebengu. Nguhlaba kanje intanga zamashinga ngihamba nofantsha ngasephansi le ehluhluwe endletsheni isigodla. Lempi lena eqeda abantu, waphela abantu. Lezi bhamu eseqeda abantu kanje, baphela abantu. Wesibhamu usaqhuma ukushona kwelanga, yimkhuba lena.